fika bese siyolwa namaphoyisa. That's a diversion. Asifuni ke leyo nto leyo thina sifuna ukuthi siqondene nabantu bokufika. Yonke into esikhulumayo ama social issues abawashosis asendaweni iwona ofanele beqondane nawo. Singasuki siye emhlanganweni ingane zakithi ezinhle kangaka. Sihambe siyobanga ukurecord. Uma umhlangano ingaphumi isolution sibanga ukurecorda. Hawo siyazeya angithi niyabo ukuthi imiswe into encane kanjani imiswe into nini ningayi-understand ukuthi iqiniso you can't record amaphoyisa ningabona abantu mabephula umthetho but you can record amaphoyisa uma iphoyisa livele evidweni lifuna livele libonakala lona lizenzela umsebenzi walo by mistake livelile njengokudlula egarage uthenga amanzi kubanjwe inkunzi uvele evidweni ngiyabona ngicela ukuthi sifocuse njengamanje masiqeda la ngizoba nomhlangano nani nodwa mina I'm happy to come on board kulezi inkinga eninazo silekelelana but iqiniso lithi this is not your house so you can't lay the rules my house my rules so awukwazi ukuthethisa umuntu umthethisa lithi ungabe ukuthi umrecord endaweni engayona yakho but that's a private property you can't record umuntu lapha because you can use it nangendlela engekho right yabo yeah so ngicela sehlisa umoya kuloko se right ngiyabonga nduna yami akuvumelekile ukurecorda uyabo yes ngenzela ukuthi nawe ugezeke kahle anginicindezeli ngoba ngizwile bekufakazela abanye la bethi hayi ubugebengu njoba bengafuni ukurecord ubugebengu akekho umuntu ongeza ukubanjwa manje wengane zakwethu akekho umuntu manje owenza ubugebengu ngisho makungathiwa God forbid umphathi station uyaganga ngiyanitshela akekho umuntu ongeza ukubanjwa manje sukela lokhu siqale lento yokuhambisa abantu bokufika akekho umuntu ongeza ukubanjwa so yikho sincenga thina sithi asingaqondani namaphoyisa akube ngabafowethu ogangayo uzoyivelela abafowethu ogangayo uzoyivelela lezi itolo ezila esingakucela nje amaphoyiseni ukuthi amaphoyisa ayawazi umthetho othi umuntu okufika akakwazi uku-own ispaza shop akakwazi uku-own hardware akakwazi uku-own i-car wash akakwazi uku-own i-salon akakwazi uku-own i-cash and carry akakwazi uku-own lamabhizinisi akakwazi ukuba ne-Uber umuntu okufika akakwazi ukuba ne-Uber akakwazi ukuba netekisi umuntu okufika akakwazi ukuqashisa ngamathende uyabo khona umunye ngimfice lapha Kempton Park masijike lapha esijwayele ukuya khona udayisa email niyazi email lolu uchatho lolu gaxa phezulu ufaka amanzi bese uyachatha hawu madoda sebezobe besidayisele nezinto ezasungulwa yithi yonke phela leli bayithola niyabona so ke ubona ukuthi umonakala ungakanani and wena uzosuka wena ufocus exabaneni namaphoyisa kanti amaphoyisa a compromise nawo by their leaders so kufanele sibe sensitive fanele sihambe kahle thina sihambe ngandawonye mina nje ngiyanitshela ayikho into engena kuyona ingalungi lenkinga eninayo nithi nayo manje trust me 30 minutes mangiqeda ukukhuluma nalabo abantu 30 minutes sizobe sesisolve ngokuthi sibe nama solutions ukuthi sizoya kanjani phambili ebese yabo abafethu lento yokuthi mawusebenza ulandelela ukuthi usebenza kanjani singakhuluma okunye namhlanje sikhuluma okunye kusasa sikhuluma okunye asilandelele niyabona mina lokhu ngaqala lento ngathi abantu bokufika bahamba kwaNongoma sasuka sayolundi bahamba olundi 30 to 5 bazobe behamba kwaCeza yes la namhlanje sizoba nomhlangano la eThokoza laba babentshontsha umfana lo wakwakubheka siyakhona masuka la siyoba nomhlangano nomphakathi wakhona bazohamba nakhona ngeke ushaya umhla ka15 August ngoba akudingi ukuthi silwe akudingi ukuthi sintshontshe akudingi ukuthi sibulale izitolo webafowethu awukwazi ukufika uthi lesi sitolo saleli Bangladesh sidayisa ama chips abolile abulala izingane niphinde nisuke nina futhi nihambe niyothatha wona lama chips niye nawe endlini zawo niyowadla that's a contradiction asikwazi asimela sibize napha abafowethu amaphoyisa sithi maphoyisa sicela nimela siyavidorize ke la maphoyisa for evidence sifuna lo muntu akhiphe zonke impahla zakhe ayithatha ahambe nazo nibuka ngoba asifuni nithi sithathe impahla zalomuntu that we can do ngoba suke senza ubufakazi bokuthi abantu bengathathi into zomuntu bethi bafuna hamba okwesibili ama security companies ngijabulile ngibonile ama security companies maningi akhona la
Ama-security companies are protecting these people, maphoyisa. They are breaking the law. Actually, into esizoyenza, we will need to have the database of all these security companies. Sizowathatha siye kwaSira. Siyokhuluma noSira ngendaba yawo ngoba kuyicala ukuprotect isigebengu. Umuntu ongene kulelizwe ngokungekho emthethweni uyisigebengu. So even if as a security company you can't protect the person. Okokuqala, okwesibili, they are guarding these shops, the spaza shops, which the law is very clear ngayo. Ukuthi you can't, as a foreigner, you can't have a spaza shop. Small and medium businesses are reserved for South Africans. So you can't, as a security company, accept that job. Kufanele umtshele nje ukuthi hayi wendoda angifuni ukufaka inkampani yami ezokuzela. Masisuka manje sibizo abameli sithi sicela bemangalele lama security companies. They will be in problems. Even if they can defend themselves, they will lose money that they were not supposed to lose in court by employing their lawyers also to go and defend them in court. So siyacela maphoyisa umthetho wase South Africa, we are not violating any law. We are saying amaphoyisa sicela size, sicela laba bantu asisafuni manje ukuthi sithi ababoshwe. Sicela ukuthi bethathe impahla zabo behambe. Sicela nje eyitolo bethathe impahla. Ngalokho nibabopha nithi ba illegal because they are costing the state 15,000 rand every month behleli lapha for 6 months. So asinandaba whether unamaphepha noma kanawo amaphepha they Ngiyangizwa ukuthi ngikhuluma kanjani ngama-security companies. Angishongo ukuthi ama-security companies ayizinja, angishongo ukuthi bayimgodoyi, angishongo ukuthi abanamsebenzi walutho. Ngithi they cannot protect ama-legal foreigners. They can't protect, they can't guard these shops ezingama-spaza shops, ama-hardware, nani. Ngoba into ezokwenzeka, sesithi isikhathi sikhuluma nama-security companies. Bacabanga ukuthi baney'bhamu ey'ningi kunathi. Abayeke okulula ngoba abantu bakithi ama-security abantu bakithi nangu ngiyambona wakithi angikwazi ke mina mangiyosebenza umuntu wokufika bese ngifike ngidibana nomuntu wakithi sekufanele ngilwe nomuntu wakithi akukho right. Even amadiya nabelungu abanama-security companies abala eSouth Africa ngithi they are also our brothers and sisters. Those are South African companies that are paying tax to a contributing to the South African economy. But we can't have igoma zabelungu namandiya bezokhukhumala lapha phambi kwethu. Thina sinansizwa thina. Asinansizwa nje. Mina nje anginansizwa la emhlabeni nje. Uma ngabe umuntu wrong kimi uba mncane bengaka. Uma right ngisho umncane ungaka uba mkhulu bengaka. Yes. Akunansizwa nje la emhlabeni. Izwe leli ngathatha isinqumo njoba ngimela amasoma alahlele emabhilidini angibuka ngeyibhame nezipopolo njoba ngikhuluma nani anginandaba. Mina ngiyoba idloze einganeni zami ngeke ngibulala izwe ngenxa ukuthi ngisaba ukufa sengiyoze ngibulawe ngikhinywe uphuthu lapha ngithi ngahla ngibanjwe uphuthu ngife ngazange ngilwele izwe. So sicela ama-security companies ngabakithi niyasiza isizulu wemadoda. Sicela ama-security companies angagadi abantu bokufika. Nisize nalezi insizwa zakithi ezabomdabu ukuthi zazi ukuthi asilwi nama-security companies. We are not against you getting jobs from these properties. But i-property maphoyisa i-property akuyona eyeBangladesh. I-security company mangabe phuma lo waseBangladesh ungena umuntu wakithi usayophinde athole umsebenzi kulo leli bhilidi. Kodwa mayiselwe nomphakathi uzokwenza njani? Ngobani abazovuma ukuthi le security company iqhubeke isebenza? Niyabona ukuthi ama-security companies are causing damage to themselves. They are causing damages to themselves because they are breaking the law and we can't stand aside and look. Sicela ukuthi bafowethu singalwi. As South Africans we must never fight. We must stand in one position, stand in one direction and face the problem as South Africans. Singathathi imali siyibeke phambili ngoba imali izophela. Nani nina insizwa lemgcumpu yemnqolo egada abantu bokufika la. Kubanani leyo nto leyo. Kubanani ngoba kukhona ama-individuals are busy nawo amba extort imali from ama-illegal foreigners. Stop that nonsense. Stop that nonsense. Ama-security companies ayaqasha una 45 manje awukwazi uyenza i-security company, i-security certificate. Ukodwa utshwala ukuthenga njalo nge-weekend. Qiniso baba.
njalo ngeweekend uthenga utshwala njalo ngeweekend uthenga utshwala uhlula ukuqokelela imali kuze kube u4,000 uye kunawo abelungu namandiya bekusize ukuthi how to go about in getting a security certificate. Niye kuphuza utshwala nibe useful empilweni nilwele izwe. Yebo. Hawu. Yebo baba. Sikuvile. Uyazi gatshela ukugatshela. Khona insizwa kuthiwa usuke esishozini ngoba ubhuti wami uyingqwele yami emakhaya. So uyafika ke ngoSeptember ngo-2023 uyafika ke senza inyama une-birthday yakhe sikwenza inyama usenginika isavana khona isavana umgqomo ngaka. Yes. Yebo. Bosibuka lesipiki sekhaya yes. Phuziyani ke namlento sekumnandi phela lapha kudliwa inyama lapha kumnandi nami phuziyani ngayiphuza icishe ngayigceza yaba wafu khona lengukumbe engaka le ofica beyibeke lapha esimongo bedansa nayo. Hayibo. Ngawe ebusuku ngawe ngapoqoza ispeaker sami uyiswele yanto le ngagcina lapho ngagcina yekani wensizwa ukuphuza utshwala has no positive contribution in your health. Utshwala nje has no nutritional value in your body. Stop drinking every day. Let us focus in making sure that this country finds its footing and ibuyele izwe lethu libe lelizwe lethu elalilihle hayi ukuthi izwe bafethu libe yilento eliyona izwe selaphenduka oplastic egoli iHillbrow kwakuyindawo bafethu ebalulekile umhlaba wonke owawufisa ukuza khona namhlanje kuhleli igoma zamadoda angagezi avela avuke nje ahlale eminyango ilokhu inwaya amasende lento isuka ingene ehambe yolala. Izwe lethu sizolibuyisela lapho kufanele libe khona. Yenzeke ukuthi nina ningabantu bakithi kufanele nihlangane ningabi nenzondo ningawazonda amaphoyisa ningawazondi lama security companies. Ama security companies awasebenze imisebenzi eqondile angavikeli amaphoyisa angathathi imali amanye mama wami kusama angathathi imali kubantu bokufika Yebo namakontriki ayasilimaza. So ke ilokho ke maphoyisa ebesizokusho la insizwa nomsizwa Development Foundation bafethu isebenza namaphoyisa isebenza nomasipala isebenza neinduna isebenza namadoda. Yebo nkosana. Siyanivumela ke nina nize ngoba anifune kusala ndawo phela Yebo. anifune kusala ndawo nifuna ukuhlala nikhona siyavuma ke nize kodwa thina njenge insizwa nomsizwa Development Foundation simele ukuzovusela immoral regeneration lento okuthiwa ubuntu bafowethu kwazeke ukuthi umuntu wesifazane uyavikelwa kodwa naye umuntu wesifazane ovikelwayo fanele kuvikelwe umuntu wesifazane owazi ukuthi indoda yini ngoba ngeke umvikele uvikele uhlanya phela uyabona uhlanyo lwazi ukuthi yini okufanele ube phambili ngeke ulivikele inhloso yokuthi thina la kwinsizwa nomsizwa Development Foundation uma sithi umuntu wesifazane kufanele abe ngemuva thina sibe ngaphambili senzela ukuthi abantu bokufika bekhipha itshe lapha bejikijela ngetshe lifike lishaye endodeni lingashayi kumuntu wesifazane ngoba mangahle nje kuphuma itshe lapha lifike lithi ba ekhanda kumuntu wesifazane sikhona singamadoda masibuyele emakhaya kusafanele sibize ngamadoda niwe madoda manje ke laba abantu besifazane abanenkani bepolitiki basi ukuthi kuyalingwana cha thina silingani nani kunjalo khohlwani nje nilingana le kupolitiki nilingana le kupolitiki ngabe niyayizalisa phela kube siyalingana ngabe uvela uthatha ngapha ufake ngapha kukhula ingane baba siyathola sicela thina ukunisiza sinibuyisela isithunzi njengabantu besifazane sinithande sinivikele nisihlonipha nisazi ukuthi singamadoda insizwa nomsizwa Development Foundation izomela lokho futhi insizwa nomsizwa Development Foundation iyomkhipha upresident walelizwe asisabu kusho lokho ngoba sisebenza ngoNkulunkulu senza into eqondile asihlangani asithathi ipolitiki sikubuke ngokwepolitiki sivumela wonke umuntu uthabela nayi nje insizwa yaseZimbabwe okuthiwa umbezi eboshelwe ukuthi sukumele izwe la kubo insizwa fanele leyo insizwa indize kuyi-status every day ngomhla ka4 kungenzeka kube khona imashi enkulu ezobe iqondene naleyo insizwa kwenye indawo lapho kuyobe kuhlangene khona abaholi sebezoyithatha mashinyane ke bekhipha ipost yayo bejike behluleke ukuyenza ngoba make sasho nje sizokwenza imashi bagijima phambili bayoyi-applyela bejike behluleke ukuyenza ngendlela thina senza ngayo ileli viyo lensizwa nomsizwa lohambisa abantu bokufika yonke indawo iSouth Africa yonke yithi esizohambisa abantu bokufika
abantu bokufika bazokhokha kuze kuphela imali lapha abakhokha khona bawugcina behambile Kunjalo baba. abahambe ningashintshi nime endaweni eyodwa ningoni ningantshontshi ningaluthi ungakudla ukudla okubolile ukufica indoda isiphethe inqwaba yoshekhasi kade iyontshontsha lapha kuyaluthwa uphethe inqwaba uhambisele izingane ayinikwe ingane into entshontshiwe niyabona izingane ngoba zingamasela kanjena izingane zethu zazidla izinto zokuntshontshwa angithi ithi science lokho okudlayo uba yikho Yebo. isho njalo isayensi ithi lokho okudlayo uba yikho ubokuzwe mawudle kakhulu inyama mawuyochama kunuka inyama